sengibona ukuthi hayibo akusekho ukubuyela emuva phela nazi imoto ezinye hayi ngizwe ivoice ithi shova. Okay. Ngafaka amafutha iToyota Corolla 1.6. Abantu ngiyathanda bayiqaphela ivoice encane. Ayirasi nawe. Futhi ayikuforceli ivoice encane. Fika lo moya futhi uthi let social media platform work for the Lord. Ukuthanda uJesu kuyinkinga kakhulu ebantwini. Kodwa ezulwini ngithi haleluya ngesisuthu. Liya haleluya angazi noba bese ngishilo ukuthi ngabona umbona wabantu abafaka amaroko amhlophe amade. Cha bunga ngawusho impela. Amaroko Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angiqale ngokubingelela umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Bese ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngizothi nje ungasashintshi, ungasayindawo, vele uhlale. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel isikhuluma indaba ezimnandi la eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye liphinde futhi lithi izwi onendodana unobufakazi kule channel uzofika ukuthola ubufakazi uzolithola izwi uzothola nje zonke indaba ezimnandi nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu bese ngibonga ngama subscribers wonke ngiyanibonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ongaka subscribe angabe qhubeke subscriber ngibonge ngabalikehayo niqhubeke ni like nje kuma video wonke ngibonge ngama comments enu niqhubeke ni comment ngibonga ama channel members yanibonga kakhulu niqhubeke nje naba supportayo eceleni ngiyakunothisa lokho engathi inkosi inganibusisa kakhulu ngiyaze nikwenza kufihlakele kungabonakali but siyambonga uNkulunkulu ngani konke ke kuyasiza kulomsebenzi because lo msebenzi wombuso before ke ngande kakhulu nisazobukela nama advert ngiyanicela ningawaskiphi uma kwenzeka ngiyanicela siqhubekeni nje siwabukele angingedwa la nginomama ukhona umama Hazel Mzolo ukhona unofakazi azobuletha umama but uyena nje ozokhuluma konke uyena wazi indaba yakhe engakusho nje ukuthi kuhlala na uyothi phela le message yobusizayela indlela esimangalisi ake sikubingelele mama ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu siyakwamkela ngiyabonga ukufika nami mangibonge baba yebo ukwamukeleka ekhaya yes ekhaya lika moya yebo njengoba singabantu bakamoya yes ikhona into yokuthi thina masiphila sicabanga ukuthi inyama yiyo ehamba phambili kanti inyama kumele ilandele umoya manje ke njengoba singabantu bakamoya nami ngiyabonga kwamukeleka ekhaya phakathi la ekhaya umoya engcwele esasengamele ngihambe ngiyemakhaya ngibonge wonke umuntu all the corners of the world la kufinyelela khona nje izwi likaNkulunkulu ngoba kimi le ndawo enjengalena ngoba ziningi i-platform engayifisa iminyaka neminyaka lo ngithi hayi yiyo le hayi asiyiyo le ngithi yiyo le akusiyiyo la ngoba manje ngicabanga ukuthi well stage ngiphiwe well stage angiyazi well stage ngisho ukuthi ile yabo nobuhle hayi akuyona yabo nobuhle nama award kanti ikhona kamoya iphinde ifika indaba ithi is the highest point in the world where we'll be testifying all of us before nations ukuthi ungubani uNkulunkulu uNkulunkulu ngeke umazi baba yes umfunde encwadini oruzwa ngumuntu oruzwe bethi uNkulunkulu umuzwa kuwe yes ngamanxeba ngohambo lwakho ngiyayithanda indaba yala ekhaya mayithi uhambo lwakho ithi ithinta umuntu noNkulunkulu yes manje nami ngizothi ngibeka uhambo lwami engilihambe noNkulunkulu yebo hayi
if bengumuntu ongahambi nomoya oyingcwele okuyena waze wangifikela ukuthi ngize ngimazi noJesu Kristu, umoya engcwele ngimaze ngimncane kabi 1968 baba. Ngihlala eBergville laphayana nomkhulu ngiyofunda substandard A. Umoya engcwele ukusho ukuthi ufika ngendlela yokuthi ngishaywa yizwi nje lithi nginguye enginguye, angazi ngimncane kodwa lingishaya kanzima ngathi ngishaya ngekhorobrick esifubeni. Kodwa makuya ngoba bekumncane substandard A ngise ilithi futhi I am who I am. Hey ngilo makukhulunywa ngaleli zwi leli ngijabula ngife. So ngahamba naku sengime istage ezinkulu le eSandlwane Drakensberg Mountain ngiyoma phakathi kwebandla ngangisonta babe eBantu Methodist. Bowusesemncane futhi nalapho nombosukhulile 8 years old. Kusho ukuthi ngo8 years old labe ngimncane la ngiyoqala isikole eBergville ngisuka la eGoli. Ngiyohlala nomkhulu siyogada indlu. Yebo. Ngumntwana entombazana ngahlala nomuntu okhulile kodwa ke bokuyintando kaNkuluNkulu. Ngiyabonga ukuthi ngathola ifamily kumkhulu lapha azange ngibone into wrong, izinto zikhona kubantu besilisa banamhlanje. Ngahlala nomkhulu azange ngibone into wrong ezishiwo abantu ukuthi bahlukumezeke bebancane, mina azange ngihlukumeze. So manje ngesikhathi ngilapha 12 years old ke manje masiya lapha bokuyi Good Friday kunomfundisi kusho ukuthi lendlu le kusemaplazini bebe rich bane big house enkulu, dining room beyinkulu ke umkhulu waqhashisa umfundisi wenza inkonzo khona la ekhaya. So iyase Methodist bukusontwa la kwafika isikhathi se Good Friday sahamba ke siya eSandlwane ku Drakensberg Mountain kuyokwenziwa iGood Friday. Naku sengima phambi kwebandla laphayana ngisuswa yini phansi. Ngiyabelieve yilo moya osangiphethe namanje ungiphethe isikhathi eside. Ngiyoma phambi kwebandla angazi nokuthi bengithini lapho kodwa ngazibona ngikhuluma lapho. Ngahlala phansi mase siphumile athi hawu umfundisi ukutshelile ne ngoba ibandla beli uthi umama umfundisi ukutshelile ngithi hayi akangitshelanga nix umfundisi mina naye akazange angibuze nix kodwa ngihamba naye ngoba sishiyile umkhulu benenempehla engakwazi ukuhamba ke. So manje usele ekhaya. So azange ngisiye sikhulume le ndawo ukuthi kwenzekalani. So kwahamba ke uhamba lwami noNkulunkulu nako sengihlangana futhi kusho ukuthi ngihamba ngihlangana nendaba zokuthi inkinga ziyanda mangiloku ngikhula. Sesibuyile manje ke la after ngihlale 5 years sengibuya khona la eGoli ke manje uhlale 5 years eNatal. Yesigade lendlu mase bebuya abakhona bebuye eSwaziland. Then ke wafanele sibuye ke manje sengibuyela kumamkhulu udadewabo mama lapha eMidlands. Sehlala naye inyanganyana akwasho ukuthi naye ufanele ahambe ayi ubaba wakwakho ukhana velayo ukuthi use eZambia. Wasona kwaqala kusizi lwami. Usizi lwami sengihambe ngibekwa ke ngayobekwa kwenye indawo kwaHlongwane khona lapha eZone 10. Ngiyahlukumezeka uphuza notshwala lo bhuti wakhona kodwa ukhuluma kakhulu hayi ukuhlukumeza lokho okunye okuwese kodwa ukuthi ukhuluma kakhulu uyangihlukumeza uyathukana bayizihlobo yini umama wazi ukuthi uyihlobo kanjani na kodwa la besihlala khona kwaHlongwane nala ukuthi bathole kanjani kodwa angikholwa ukuthi ba related mhlambi isibongo fanana nokuthi angifunele nje indawo ukuthi ngibe nendawo la angibeka khona ngoba yena engakwazi ukuthi ahlale nami.
ngenxa ingqinamba anazo ukuthi ahlale nami. Njengoba ngithi ngifihlekile, so manje umuntu mayeshadile ngaziwa ngeke ngase ngihlala lapho kanjalo. Ngiyokwanda ngelinye ilanga kahle ngaleyo ndaba ukuthi kube buhlungu kangakanani ukuthi uthi unomama nasesikolweni bathi umntana ekhehla. Uyabona lokudisana baba esikolweni kuqala lapha yana ukufikisana ukuhlukumeza nasema boarding school nalo lokutshelwa ukuthi umntana ekhehla uzazi unomama kodwa awukwazi nokuyiprove lento lena. Why bathi umntana ekhehla? Angithi manje umama useGoli mina ngihlala nekhehla la. Sengiyezwa. And izingane ezinye esikolweni bathi nabo umakhelwane umntana ekhehla. Ukhula ngokudiswa lapha noma ufika ubuye eGoli uyafikiswa. Mawufika ngidlala nabo laba bala eduze. Bese bethi angithi bayakufika asambe sofuna iqanda. Ukuhambiswa esigange sofuna iqanda. Bathi gubha la. Mawugubha lapha. Hawu ufaka isandla ufuna iqanda ngithi uyangamawala. Mawuthi angisaba nokuyisho into ukuthi indle umuntu ayolifaka vale ngotshani bese kuthiwa ngisho ukuthi ngisengizama ukukhulumela nokuthi ake siyekeni sithandaneni singabantu. Umuntu angazizwa engabalulekile or efikiswa endaweni ngoba lento ibathi charity begins at home. Iqala kancane kancane, iqala na kuma family nasikubangani, iqala ize yande umuntu aend up esejele kodwa yaqala lapha. The source yilapha ya enganeni. Ingane zikhula zingafundisa zingatshelwa ukuthi zikhuzwe zikhulu ngobuNkulunkulu. Ngizwa kahle. So manje ke ngikhule ngaleyo ndlela leyo ngaze ngafika ke masifika ke la eGoli. Kusho ukuthi noma bengivakashile la eGoli umkhulu ngimshiya yedwa ngama Christmas. Mina ngize eGoli. Manje khani ngiyibiza ukuthi umkhulu wayibe kungathiwa ke siyovakasha siye sonke ningane abazukulu bangangobaba baningi kodwa kaze kuthiwa ake siyobvakashela umkhulu. Kodwa manje ngokucabanga kwami ngiyabona ukuthi okay umkhulu unayi uyaphanishwa ngendlela yakhe ngoba ngathi uhambe ngalendlela. Ake siyekeni ukujajana especially abazali ungamjaji umzali wakho ukuthi wenzeni. Ayifuni wena indaba yakhe noNkulunkulu ukuthi wenzeni umamakho or umama wenzeni ubabakho akufuni wena. Manje kuba uphanisheke naye ngoba wahlala eCape Town and then washiya isalukwazi lesi nezingane. Manje ke makunjalo ke umkhulu uvalelwa le khoneni nami ngivalelwa le ngenxa yokuthi bambona negroza. Angikhumbuli ngibona igroza ehlakaniphile ngayibona kayi-1 ugogo esela egula igroza leyo eyathengwa enazo izinto ezibonakalayo kodwa nomkhulu besithenga athenge inyamanyana mhlambe angazi bokuya bo 10 rand ngaleso sikhathi ebusha ngoba lobo kunebusha uyocela inyama athamba ocela inyama ngoba sijwayele ukucela inyama vele njengoba bokuyi ihlobo uyocela inyama. Manje mase behambile sokufanele siyothema hayi efanele nithenge. Mina ngizibuza ukuthi kanti abantu abanjani laba ufanele sithenge inyama enesijwayele ukuyithatha nje. Ngathi akwabonakala ukuthi hayi akusesi ubuhlobo lobu buphelile in a way but ke azange kube into ekuthi iyaqhubeka. Yebo. So ekuhambeni kwesikhathi ke ngaze ngasuka lapho sengihlala eGoli ke manje mase ngihlala la eGoli ngishilo ngathi sengibeka kokunye indawo kwaHlongwane yilo ihlukumezeka sengiyazi move ngiya eDube ke lapha eDube ke kuka auntie umzala kaMama uthi mkhulu kulomkhulu ngaba sekhaya ukuthi hayi ngisekhaya kanti ila kuzoqa bangangena kuzothatha isikhathi eside ukuthi ngichaza ukuthi kodwa yila kuhlukumezeka kwami kubonakala khona kakhulu
ngoba noma ngifunda isikolo ngishuthi masikhula besikhula nje hayi kwenzeka yonke into ngiklina ngikhuthele bengiba umfana nama plugs enziwa yimi senza bengenza nje umsebenzi hayi ngoba ngihlakaniphile ngoba umoya oyingcwele ungikhokhele ngisesemncane ayikho into ebengivuma ukuhlulwa yiyo mina bengenza yonke into endlini manje malo ngikhula nako ke sokufanele ukuthi ngifunda isikolo JC ngifunda mangifunda uJC nako ke kufanele kubhadale iregistration kwaku 20 rand uJC ngaleso sikhathi lezo yebo so mangicela imali yokubhadala iregistration fee kuyi external exam hayi kwathiwa izoyocelwa kumama behlala edlamini hawu azange kwenzeke ukuthi ngize ngiyofika ukuthi nginikwe ngesikhathi kusho ukuthi bokunzima enolaka auntie ngapostpone from Monday Tuesday Wednesday ayinto emayithi Wednesday ngathi awuthi ngisidele emathambo ngacela athi hayi izoyicela wenze ngithi inkosi yami ngoba Friday iyafuneka ngaze ngayicela uneighbor lapha umama ohamba ngewheelchair kodwa ngisho ukuthi hayi lo mama lo uyonginikile ngiyengathi utishera esikolweni hayi ngalwisela ukuthi ingane yesikolo ecela imali kutishere kwaba into enjalo nje from lapho kanti ngizoza ngiphase ngiphasa ngingekho ekhaya ngikuthiwe ngiyosiza usisi wala ekhaya mangiphasa ngithola umlayezo ngoba wena uphasile bengakazi nokuthi ngiphasile ngitshela ukuthi ngiphasile uJC sengayosebenza hayi angaze ngifail isikolo nase kumalama bangaphandle bengifuna ukuba unumber 1 2 3 u4 nayo bengikhalisa 1 2 3 4 1 2 3 4 oh yes kodwa manje sokuthiwa ngiyeke isikolo kanjani kwasho ukuthi ke hayi mina makushiwo kanjalo akekho ngizombikela akunamama ngizomfonela anginabani yebo sorry ngase ngiyabona ukuthi kungcono ukuthi ngiyoguqa etoilet lama toilet angaphandle ngaguqa kunomhlabathi phansi lapho ngikhalile more than ukuthandaza ngathi baba kwenze njani emhlabeni kanti kwenze njani ngami naku kuthiwa ngiyekela isikolo ngingakaze ngifeile ngakhala lapho kwaku 11 ngikhumbula kahle mangiphuma njalo ngifuna ukusula inyembezi uzongibona nje mawubheka amehlo ebu ngo4 kwabuya impendulo uJesu emuhle umoya ongcwele wangizwa ngikhala lapho kulelo toilet stepfather wami obengithanda ukudlula umama wathi loyo Hazel angeka yeke isikolo uyabuyela esikoleni hence ngabuyela esikoleni wenza sure ukuthi form 4 ngifunda ngithola private tutor ye-maths and physics ngoba beyinzima akanti uzomthatha uNkulunkulu ngiyabona nakhona ngiyacabanga ukuthi umthathe ngoba ebona ukuthi uzongideraila uhambo lwami leli uzosuke ngitotobe ngingabi lento afuna ukuthi ngibe yiyo so ke ngase ngiyaqhubeka ke kuma Patco school lapho ngifuna ukwenza sengenza abo matric la ngenza ama science subject ngiyaqhubeka lapho ngiyafunda mangithi ngiya ekuland kusho ukuthi ngoba ngiyazwe mawuhlala kwamuntu baba ufanele ukuthi uyaklina wenze sure ukuthi yonke into right ama-washing awashiwe bengiwashe ebusuku ngineka ekseni ayitubu yonke leyo nto le so kusho ukuthi ke manje ngizama ukubonisa ukuthi ubhlungu bami angazi ngizothi umoya noma uNkulunkulu beqinisa inhliziyo kaanti ngoba emhlabeni akumelanga sijajana uzothi yiloku kanti uNkulunkulu ongena kumuntu angiqinisa kube uhambo lwami olunzima lolo so kwanje ngaze kwafika ukuthi ke ngiphase ke mase ngiphasile ke kanti ngizothola itohonyane ngihlangane no baba owasekhaya ubaba uMzolo oh yes
ubaba uMzolo kwaba uye ke othi kimi owenza ongireceivayo kule ndawo la eHyperama lapho sasebenza ke waba umuntu owumngani wami nje isikhathi eside sihambisana indlela ngoba usishayisa late ngena ngo9 shayisa u6 eyitoro le kanti kuzovuka lokuvukayo ke ubudlelwani kwaqhubeka until ukuthi size sihlale sonke namhlanje baba kusho ukuthi ngoNovember lo sithe 40 years sihlala sonke emshadweni umshado kodwa ongazange ube uhambe ngendlela engifise ngayo kodwa ke kuzothiwani ngoba ingane sezikhona manje ke waphazamiseka kuphi kuphazamiseke ukutheni manje nje senjoba ngisenesiz home sengiyashiya lana kusho ukuthi noNkulunkulu wangenzela imanga la kule Hyperam kusingama till packer sibaningi la ngaphandle bathi ukufesa umsebenzi or into enjalo ukuthi usafuna umsebenzi uma uyo ukufesa yebo ukufesa uyama ngaphandle banibize mhlambe bakhethe le abamkhethayo hawu ngene phakathi mawungenile ugcoki overall egreen yakhona and then ngikwenzile lokho ngakwenza labazibiza mhlambe ama weekend or once during the week mangifika lapha angazi umoya ngicabanga ukuthi umoya oyingcwele wenza ukuthi kube khona umuntu oyi1 oya elifini angiyacabanga kaze kwenze ukuthi umuntu aye elifini bese kuyothathwa umuntu ngaphandle kuthathwa la ema departmentini ukuthi ayobamba kodwa mina ngathathwa le phakathi kwesixuku ngizokubonisa nje isithombe sayo full uniform nganikezwa ejewelry count ngafaka ifull uniform yama manager nama supervisor awuzwanga kumhlolo ngoba mina ngihamba ngalento engihamba ngayo rejection ukukhuluma abantu bakhulume nako sokuthiwa intombazana ibambi jackpot into enjalo from till packer to supervisor kanti abazi ukuthi mina ngi-applyile njengoba ngila angihlala ngi-applyele eBar nursing so uNkulunkulu wenza ukuthi mangigcina la ezobuya Monday Friday and then Monday mina ngiyoqala eBar ngo84 class 84 sengiyosoba ngunurse manje ngisho ukuthi uhambelana noNkulunkulu ungihambisile ebunzimeni lobo so kodwa ngiyambonga uNkulunkulu umoya oyingcwele so ngaze nga trainer ngenza ziningi izinto engizezile angigqamisi ukuthi ngenzeni profession ngoba kimi kufikile baba kwathi it's not about academic achievement ngoba uzoba academic kodwa izenzo azisho it's not about social standing ukuthi who's who eforum ukuthi wazo ubani uMr Banban ayisebenzi kuNkulunkulu it's not about net worth ukuthi wena unamazillion namabbillion ayingako invest overseas ayisebenzi yonke lento leyo it's not about experience it's not about knowing ama-verse from Genesis to Sambulo uNkulunkulu iBhayibheli leli liwuwe mawulifunda umamukela uJesu understand umoya ongcwele mina ngisebenze kakhulu umoya ongcwele ukhulume nami kakhulu isikhathi eside bengimbiza baba u6 cents ngithi unembeza ngithi umoya bengithi 6 cents unembeza and then ngithi voice encane manje angisacompromise ngiyibiza ngqo umoya oyingcwele okhokhela ophakathi kuwo wonke umuntu ukhona from kulo ophansi ophethe mob nakulaba abadlida kwamunza ababizwa ngamagama ukhona naku president ukhona naku pope akakhethi uhleli kuya ngokuthi wena uyamuzwa na mina ngikhuluma ngoba ngisebenzena uhleli kimi ngamuzwa ngoba benganabani ngizomtshela bengitshela yena ngikhala kuye
mawuthi 6 cents kungani bowuthi 6 cents bengithi i6 like angithi i6 cents ama senses i5 hearing hearing ne eyesight yabona yonke le ngithi i6 cents uyisense ye6 ngoba manje naye ukhuluma kuwe mara umboni mara izinto ziyenzeka ungathi into oyisensayo like angithi bengakama understand ukuthi umoya oyingcwele yiko wena bekuba ngazathi into oyisensayo ukuthi yazi ngisense ukuthi ngathi ngenza into ethile kanti uyena okhuluma kanjani kanti uya ngithi angi-understand uza ngathi uyinto oyisensayo nje ngoba sifundisiwe ama senses ngithi hayi i6 sense naye lo muntu lo okhuluma naye khona linye futhi igaba olishilo lithe yini unembeza kungani bawuthi unembeza ngoba uyakhuza unembeza yazi ma umuntu nasecourt bayabheka unembeza angazi remorse ma remorseful unembeza into enjalo manje mina ngithi unembeza ngoba uwenza into ufuna ukwata akhuze ukuthi hayi ungakwati njengoba nami ngisebenze kakhulu ngihlala u40 years ngoba ngenzi on and off ngikwate one day angisakhulumi la endlini angisapheki ngikwatile ungibuyisele back uthi wazathi ubaba ufanele umtreat ngathi utreat uJesu Christ uqobo lwakhe uzumdekele indwa umindlalela indawo etray umseve ngayo njengoba bozo save uJesu Christ kusho ukuthi uthando ofanele ube nayo ngalesitha sakho isitho sakho yilesi isikhiya ngifuna futhi ukubuya la kule ndaba kaMoya oNgcwele ngiyenzela ukuthi umuntu osekhaya akwazi ukunderstand akwazi ukuthi angathi hayi bekuyifeeling nje ezokwazi ukuthi bekuuMoya oNgcwele bekhuluma naye khona futhi elinye igama olishilo futhi uthe ivoice encane ngoba mina ngibuye voiceless voice like umuntu uyakhuluma umuzwa uloud uyayizwa i-instruction ngiyayithatha but ngizithathile ngizomangala ama-instruction engiwathathe ngisho emotweni ngikule moto ngikhulume nomuntu okwenye imoto umuntu okwazi uku-operate ongena phakathi kwezitha right umoya ongcwele manje yiko ngithi umoya ongcwele ivoice encane uza ngevoice athi yenza kanje kodwa encane ngike ngaye nase Cape Town ngidriver ngithi eCape Town kuseduze nga overtake i-truck ngithi i1 kanti zi3 mase zi3 kanje sengiphakathi siyalandelana nabangani bethu la bayi5 nathi si5 ngabe ngaphele lapha eCoolsburg lapho bakhathele labo baba sekudriver mina lobunya bakwazi ukudriver manje kwasho ukuthi mase ngiphakathi hayi ama horse and trailer wama truck i3 sengibona ukuthi hayibo akusekho ukubuyela emuva phela nazi imoto ezinye hayi ngizwe ivoice ithi shova okay ngafaka amafutha iToyota Corolla 1.6 ngayicindezela yonke yazi mawucindezela iCorolla ize itatazele ngayibhalansa nangamadolo baba kuthiwa shova ubani ukhulumayo ile voice encane le alright engamameleki abantu abayimameli ivoice encane oh yes ayizwakali yedeleleka yiko ngibuye ngiyibiza umntwana mina you've got unese lo mntwana ngoba lo mubu uyamfuna lo mntwana ngoba uyazi ukuthi uyaguide it's for you to protect lo mntwana uhleli kuwe futhi mangabe umphatha kabi uzubhlungu oh yeah uyazwa na ukuthi ngizubhlungu la okay angaqhubeka angizapha bengifuna ukubuza ukuthi then wayishova imoto wakwazi ngayishova imoto ngaleso sikhathi sekuyi steep hill kanti indlela le yase Cape before iba injinhle njengoba inhle manje bese sese gravel ingakabi i two way ilento kuthweni ibizwani konjani nayo freeway ingakabi ijuwal angithi zihamba ngale zihambe ngapha yes beziphambana la oh khona la yebo ngi right ijuwal
Yebo. ehamba ngale beyingakabi kanjalo khona manje eziyalezi hamba ngale eziyalezi hamba ngapha manje la beziphambana la ngayishova ngimamela ivoice ubaba lo wasekhaya uthanda ukukhuluma abe ucoach ngize ngithi phela ngifundiswa nguwe drive school awuthuli ngenze lento engiyifundisiwe ngaleso sikhathi angazi noma ubekhathele kakhulu noma uNkulunkulu wamthulisa uNkulunkulu phela uoperator nini wathula wathi tu ebona lingenza lezi zinto engizenzayo azangathi be manje labantu sihamba siyalandelana lapha emuva masilandelana ngibheka kule remira bamile abasilandeli hawu ngiyazibuza ukuthi ngapha kuthiwa shova ngashova ngithe mangithi sengiyabuyela sengishovile kwashoveka ngihamba I think bokuyi 145 of 160 angisakhumbule lento za speedometer se Corolla so mangibuyela ngapha kwadlula baba enye into angiyazi leya moto umbala wayo angazi nokuthi beyincane or beyingakana ngoba kuyi dusty road ngalezo sikhathi lesi ngisho ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi ngabe saba umndeni lo ngaba ukho usisindise intweni eziningi yebo ngayivoice ngayo le voice encane ekhuluma nami abantu ngiyathanda bayiqaphela ivoice encane ayirasi nawe futhi ayikuforceli ivoice encane ikhuluma kancane nawe ikhuluma ithuli manje kufanele ukuthi mhlambi edrobheni ngengaya ngithi ngedrobheni ngezikhathi zenkatha imoya uyala ukuthi ngagcina ngifostile ngahamba mangifika le phambili ngase bus stop kwashisbam qwa hawu ngabhinyika pete ngaze ngafaka usimendo ongaka angazi usimendo ongaka nakhona ngoba bokuyiqakala lapha usimendo ngapha ngipregnant 8 months hayi ngaba senkingeni ukuthi manje ngibuyele ekhaya ngihamba ngalo lolunyawo le ngaze ngayofika kodwa ekhaya that's why ngifaka usimende loya ngoba ngajike ngahamba ngonyawo le so kusho ukuthi asimqapheleni kusho ukuthi ivoice encane bengingafuni ngihambe ngalelo ngaforce mina ukuhamba wabona ukuthi abhinyikisa inyawo ngoba angazi kusho ukuthi beziduma le phambili ngabe mhlambe nakhona ngikho kodwa ngimbonge umoya oyingcwele kakhulu manje ke baba engiyakuko ngoba ama testimony nje aseceleni la engifuna ukukhuluma ngako futhi ukuthi ubaba uyakhuluma nathi ngaso sonke isikhathi ngingamamukela mina ngisashonga ukuthi ngimthole bengisachaza ukuthi esikolweni ngithola sangena endabeni sesingena endabeni manje ngiyasho ukuthi khona engikushiye emuva ukuthi esikolweni ngishinchazile kwafika manje mase kuveli inkinga la kulomshado engithi ngizochaza ngelilanga makwenzeka mangifika la emshadweni sengiyampampatheka manje ngifunana nosizo uyazi umoya uNkulunkulu iblom leblom bengineblom elikhulu enamacembe amakhulu angaka lafa ngebe ngize ngiligcobisa lishayina lapha endlini kwaqale kwafa lona hawu iblom lafa ngithe ngama fan plants ayafa hayi babonakala khona into ekhona la hayi akusekho lula ukuthi kwenzeke izinto imali yapheli iyanyamalala abantu ababelieve ukuthi imali inyamalala kanjani usizo lwakho nje lazo uNkulunkulu hayibo so manje kwaze ngayithola sengihamba manje igodlo nezigodlwana hayi mina ngikhulule nomkhulu angizazi yonke lento ngisonte eBantu Methodist ngibhedesha ngemini yocawa manje sokufanele ngihambe umuntu ngiyamxoxela ukuthi hey kwenzeka kanje endlini kuwama into ezivalo zamabhodo kunezinto izithunzi nje ayonke lento mangixoxa bathi hamba lapha hamba bengiya baba angifuni nqamba manga
ngiyile ngifuna ukuprove ukuthi kwenzekani ubani owenza lento lo ngazi ngithatha ubaba ngithi asambe sonke hayi sahamba ekugcineni wagcina esejika engasafuna uhamba nami manje ukuthi akasahambi nami beze besho bathi hayi njengoba nila bayazi ukuthi laba abayenzayo lento bayazi ukuthi nila njengamanje ngithi kungabi into nje noma athi omunye wazi owasafunelwa umamncane wakhe eqwaqwa evillas wathi noma ngathi ngiyaniphuthela nginikeza into uma ungena egate iyachanyelwa lento ayizusebenza fanele ngize mina kusho uyini lo umthandazi cha uyinyanga oyaziwayo lapho hayibo wathi angizunika fanele nizongilanda awungaba nethemba ukuthi uzolandwa phela ngimazi ngubaba azange ke sifinyelele lapho hayibo kwaze njengoba ngithi ngisahleli nenkinga up to this day kodwa ngomoya oyingcwele ngoJesu Kristu engamamukela makuqala le inkinga ngoba ziqale ngahamba igodlo futhi bengasahamba igodlo ukuthi ngiyolapheka ngoba mina umoya uvumi kodwa ngiyaya mabethi yale nabathandazi nabangamanzi wonke umuntu ubaba wakho ukuphi wonke umuntu akekho okungitshela ngeneighbor wangitshela ngokuthi ifamily babiza umuntu oyi1 ngase ngithi ayi awuthi ke njengoba kubizwa umuntu oyi1 ke ngihambe naye kodwa mangihamba naye abakhulumi bathi saze safika ema deep slope bathi hayibo basibheka abantu abakhuluma isivenda azange bake bashona udo bathi sibuye asibuyi manje mina into engimangazayo ukuthi ngiya kule igodlo bangiphuthelene shem 25 rand bokuyi 25 rand very cheap bangibhalele hamba ushisa hamba ukwenzani ngithathe ngifike endlini ngashisa nje maybe ilanga eli1 akuvumi the next day ziyapakelana lezi nje mangithi senginenkinga sorry hawu awusazi amafutha ngoba ngathi sisebenziswa kunamafutha awusazi ukuthi kokubhale ngithatha konke ngilahla lena ngoba manje akusazi ukuthi yini kanti vela indlela yami inabantu bayo lento umuntu nomuntu kumele ayiunderstand ukuthi ubizo lwethu alufani uNkulunkulu allowed me ukuthi ngihambe yiko nginganamahloni ukuthi ngihambile kule indawo ngoba bengimangele ngihlangana into insambatheka yento engakaze ngayibona engazange ngakhula ngayo kodwa yangibamba into kodwa ke ekugcineni ke yebo ngase ngihlangana nomfundisi ke ngongaya ngamasonto ke manje sengishiya konke lo kusho ukuthi umfundisi waba not before umfundisi loyo ngahamba nje amasonto ngilambile ngingalandeli into engazi ukuthi yini uyesontweni uyaphuma usalambile uya kuleli uyaphuma usalambile yebo kanti ke ngizohlangana nomunye umfundisi ngithunyelwa umuntombazana upastor ukushuda abazalwane eMidlands ubene office lab wathi usontaphi ngathi ngisonta eUniversal wathi phuma lapho noma ungayufuna liphi isonto labazalwane kwasho ukuthi nginalo eliseduze lapha ngasekhaya wathi yini inkinga ukuthi uphume lapha akashonga ayichazanga kodwa engiyithandile ukuthi phuma lapho kodwa uwumzalwane akangirecruit uyangixosha nje kulesonto yes kodwa ka recruit yathi woza kithi yes abantu abaneqiniso angazifuneli yena athi funa nje noma yiliphi isonto yes ngoba manje mangayichaza into nami engiyibona kukhona okuright kukhona okurong kodwa ngizogxeka umuntu ngizocriticize ngoba umuntu nomuntu uzokhishwa uNkulunkulu yakhe nami bokuyindlela yokuphuma lapho angisho ukuthi ngibona into errong angifuni uqamba amanga angibonanga into errong kodwa nje kuthiwe phuma engazange achaze ngaze ngayeke kuleli elentweni iGrace Bible Church lapha ngakithi mangiye lapha yana
ngaze ngenza i-discipleship. Before i-discipleship ngenze i-discipleship lapho ngingena kule discipleship ngayo bengiphetha nebhuku lokubhala ngiyabhala, upastor makabhala ngiyabhala, makakhuluma ngiyabhala. Manje into engimangazayo ukuthi kune connection, umoya oyingcwele ngiyawuzwa ukhuluma ukhuluma nami la, ngiyabhala lezi zinto lezi, ngiyalizwa lelizwe. Manje mase kufukile kuthiwa abamuzwa i-altar calling yimi ngiyagijima. Ngiyenze kwaze kwaba kathathu nginga-understand, ngizwa izwi. Ngisukumiswe izwi mina baba. Izwi elikhulunywa lapha phambili. Libe lingishaya lithi angibheki angibuzi umuntu. Ngiye 3 times. Ulokhu wamukela uJesu. Lokho makumukele kusho ukuthi ngimamukele kathathu uJesu. Yebo. Ubu-understand ngaleso sikhathi. Ngiphuma mina embhedesheni omunye ecawa. So bungayi-understand. Binga-understand ukuthi wani. Ngamamukela ngizwa izwi elikhulunywayo. Kanti umoya ukhuluma nami ngezwi ngiyokwamukela uJesu, ngikhuluma nje ngamukela uJesu kwaze kwaba kayithathu, ngimamukele kathathu uJesu. Namanje recently ngoba ngike ngathi ukuhamba emasontweni emanye ngaphinda ngathi hayi ngifuna ukuhlenzeka. Ngayomukela futhi. Ngayomamukela uJesu. Angazi noma ku wrong umfundisi kodwa ngimamukele ithi 4 times. Ngoba lento isho ngaphakathi, umoya oyingcwele usho ngaphakathi. Khona lento fanele yenze kuyifunayo. Ngoba sithunywa ngayo umoya oyingcwele. Kwasho ukuthi manje mangilapha yana hayi ngiyezwa ngifila sekhaya. Ngaze ngenza neappointment. Kusho ukuthi kuba ndabafundisi base overseas owayekhuluma ukuthi ilento isonto akusiye indonga 4 walls of the church. Ingaphakathi kwakho eyahlala leyo nto lawo mazi ukuthi ngaphakathi kwakho umoya ongcwele uyitempeli likaNkuluNkulu wena self. Manje kufanele uyiconnecta ngendlela eright. Nayo upastor la wakhuluma ngathi you've got to possess the gates. Lento yiyo ungayidoubt. Emazwa nje ngalawo ngilongikhula kanjalo la ezwini. Washo ukuthi ke ngiyenze appointment, kwasho ukuthi naye uyabizwa lena ke. Inkinga ziloke zimile ke manje. Ngoba the uzokwamukela uJesu kuthiwe ke sizokufonela ke sixhumane, but maybe ukuthanda kwaNkuluNkulu akaze kuze noyi1 angifonele ukuthi asihlangane angikhulise ngizwe phelela nje lapho. Mhlambe ukuthanda kwaNkuluNkulu. Angasazi. Angeke sazi. Yebo. Inkosi eyaziyo. So ke manje ke ngagcina ngeinkinga sengisebenza kwesinye isibhedlela la eseduze private. Mangisebenza lapho ngiyaxoxa. Ngilomuntu oxoxayo nje ongasabi usizi lwakhe. Ngiyaxoxa nalo sister futhi angazi kusho ukuthi wesibongo lesifana umzolo naye. Ngiyamxoxela athi hayi wena indaba zakhe ezangapha. Hayi bangiya ngapha kuleli sonto. Hayi ngiyezwa hayi ke ngiyezwa ngishaya negubhu yazi ngiyezwa ukuthi hayi ngathi ngisekhaya. Sengishiya lapha yana. Hayi ngoba ngiyashiya. Ngishiya ngoba manje kunesikolo ngifuna ukufunda more ngalo Jesu Kristu. Kuthiwa kunesikolo ngisiyiswa isikolo lapha. Manje lana bese ngiyenzile ne-discipleship ngifundile kwabekhona nalento Saturday mabahlangana lapha bengithanda ukuthi ngiye khona ngithi hayi ngizofunda ukushumayela nami kanti ama-intercessors before the church baya intercede lapha. Mina ngaza ngithi ngi-understand kwenzakalani kodwa ngifuna ukwenza ngibe active ngenze yonke lento le umoya osho ukuthi ngiyenze kanti ngizophuma ke. That's when ke ngathi uphuma ke kubazalwane kodwa ngabuye ngazokwamukela
ngamukela futhi ake manje recently uJesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ungisindise ezintweni njengoba ngikhuluma ngezinto eziningi engidlule kuzo, ama accident azange yazi noma ngidrive 23 years kodwa ngaze ngenza i-accident. Ngemoya ngisinde enkatheni ithi usuthu yimpi la ejardini ishiya amatshe ama-Buxton azangiphule ngisho single window. Yaqala ukuphula le phambili ibutler nomnyango bengayiboni beziphula bebeka phansi kodwa ngomoya oyingcwele ungikhusela isikhathi eside kabi umoya oyingcwele. Yiko nje angikwazi ukuthula ngomoya oyingcwele. Nabantwana bami laba ngiyabafundisa kwaze kwathiwa ngibafundele i-10 commandments. Kwakusho bani? I-voice futhi. Okay. The voiceless voice angazi ngiyibiza wrong kodwa ile verse ethi fundela labantwana 10 commandments. Bengekho intombazane endala bokuwabafana ngapha nangapha. Yebo. Ngayithatha iBhayibheli ngithathe 8 years 6 to 8 months ngingayifundi. Kodwa umoya ongcwele akapheli mandla uzoloke ekukhumbuza noma ukhohliwe uzokhumbula ukuthi konje kwathiwa. Futhi mawumqaphela ubone esebenze nawe noma ungakhohlwa leyo 6 months 8 months usazobuya futhi. Angabuya ngomuntu abuye ngevoice or kube khona into ekuthinta ekukhumbuzayo lapha eTV. Omnipresent uhleze khona ngaso sonke isikhathi. Manje ke mangifunda bayayiqoqa ngithatha iBhayibheli Good News ngihlala la bakhona fortunately boyithu bayahlala. Mangibehlala lapha yana mina sengifuna uqala ukufunda. Yebo. Nangu umfana lomncane ke yena uthi mama ima kancane. Angazi ukuthi uthi ima kancane wenzeni uphethe iBlackberry ngesikhathi zeBlackberry. Uyayithatha iBlackberry kanti uyaconnecta lapha ku Hi-Fi. Kunezipika ezinkulu ezifo lapha phezulu ku wall unit. And then makayiconnecta angazi ukuthi manje kuphela kunama versions amani uNkulunkulu yiko umoya oyingcwele uhola nento oyifisayo ufuna ukuyenza. Manje uhola nale mfana wami udownloada the very good news. Okay, yeah. Good News Bible. Udownloada yona. And then mina zange ngisafunda. So kufunda lo muntu la ku Google yabona le Bible so audio Bible. I-audio Bible uyafunda. Uyafunda sibhekile nje sihambisa amehlo. Kwaba mnandi audio visual. Yiko ngizwa ama vision amaningi kabi baba asho ukuthi yiko ngithi ngifisa ukuthi nestudio lezi engizibiza Mount Everest angazi noma bese ngikhulume ngazo ukuthi ake sibuye kuyo leyo part leyo ngoba uthema uyikhulume kancane usaqala ukuthi i-stage angazi stage othe i-well stage. Well stage, yes. Yini well stage kwenzakalani like angithi le voice iloku ifika la umoya oyingcwele njengoba ngithatha ivoice manje sengithi umoya oyingcwele ufika kimi uthi well stage manje bese ngiyabuza mina ukuthi yikuphi well stage kukuphi lapho hayi siyazi abantu bese ngiyayiphendula ngithi ile yandawo leya yabona obuhle la kuthathwa khona ama-awards abo Miss World ngathi hayiyo mina ngisho ukuthi hayi vele yi-well stage ngoba vele kubuka wonke umhlaba mase kubeme lapha ya. Yes. So hayi mase ngithi hayi ungiphikise athi khona ekamoya. Okay. Ekamoya iyiphi kamoya hayi so kufika funi ukimi ukuthi njoba baba khona la ngike ngakhuluma nomuntu ku Facebook ngaze ngayiyeka ngoba beyicriticize ukuthi i-media i-social media ayilunganga ngathi hayi ngithi ngiphume kuye ukuthi bengixoxa no Professor Amin Daye ngimthole ngokomoya futhi ngokufunda incwadi yakhe ekhuluma ngama tunnel eCape Town ngayi experience nami the
light at the end of the tunnel. Mina kusho ukuthi into ezayo kumfanele ngi-experience umoya ungiphinto ngi-experience ubhale nge-light at the end of tunnel kule ncwadi manje mangifunda kube ngathi yimi ngibhalele le ncwadi le yiko ngingakwazi ukuyiqeda ngoba manje lento ebhalile kuba ngathi yimi engibhalile le ngiba i-author yaleyo ncwadi angiqedanga namanje so manje ke ngaphuma ke ku Facebook ngaleyo ndlela ngayingala ke i-Facebook ngisengibona nama comments akhona ukuthi hayi awanabo uNkulunkulu so kufika lo moya futhi uthi let social media platform work for the Lord. Okay. Might let social media work for the Lord. Usho ukuthini umoya oyingcwele lo hayi ngiyamamela ngithula ngithi awuchazi lutho usho kanjalo mangiya ngibheka so khona uphinda before ngibona before uthi let social media work for the Lord ifike ivoice futhi sengikhohle ukuyisho lokuthi ifika ngokuthi sorry esicongweni eMount Everest bakuthiwa it's the highest point in the world. Yes. So manje ifika ukuthi manje kune highest point in the world where we will be testifying before nations of the world who God is. Njoba ngishilo ukuthi awuzukukhuluma ngento oyifundile orejelo ngabantu. Ngicabanga ukuthi sengiyayiphinda futhi leyo. Kodwa ke i-world stage ke ibe yilento le yokuthi manje mangibheka angiqalanga ngabona le media ekhuluma ngibona imfihlo Black Lives bakhuluma imfihlo ezikhathini zokwembula baba ezikhathini zokufezeka kwemibhalo ezikhathini lapho kuvundulwa konke okufihlakelo oba incest rape amanyala wonke abekwa lapha phezukwetafula wazi ngijabule kanjani ukuthi ngempela uNkulunkulu kuthiwa akukho okufihlakele ebusweni benkosi konke kuphezukwetafula manje kuvela ngani ngayo lama platform ingathi uNkulunkulu angakhulisa akhule lelizwe lifinyelele wonke umhlaba kungabi khona namunye umuntu ozothi akalizwanga izwi likaNkulunkulu nomanyala nokuthwala yonke into ilapha ya and then la ukhuluma nezinto odlule kuzo namanye uzokuconfessa nezono nezinto zenzile ngoba emhlabeni siyahamba nge-socialization nokuthi sizalelwe emhlabeni wezono kodwa sizenza izono singekho aware ukuthi le sekuyisono manje siyabonga ukuthi kunama platform manje lapha abantu abanye mina ngiyanga ezulwini ngabuya or ngaphupha ezulwini mina ngikhuluma uNkulunkulu emhlabeni yebo lo ngihambe la emhlabeni engiphila kuyo ngoba for mina God is love and life itself. The life that you are living uNkulunkulu iphelele whether kumnandi noma kubhlungu funa ubuso bukaNkulunkulu uzomthola uNkulunkulu angeke umswele uzokuphendula yiko ngithi ukhuluma ngevoice encane angithi siyasho ukuthi uJesu Kristu uhleli la njengoba sekuthiwa yabuya kodwa mina ngisho ngithi uhleli kwesokunene kukaBaba ekhaya ezulwini wasishiyela ibhomu ngimbiza ibhomu umoya ongcwele ibhomu lami leli elingihambisile sorry umoya ongcwele uyibhomu ngoba ukufundisa guide akuteache izinto ongazazi uzizokhuluma izinto nawe ongazazi nayo labo social media platform la ngikwazi into ezizehlelayo ngithi kodwa ngoba akusinto embi ngizoyisho ngoba angithuki umuntu into engizwile nami noma mhlambe ngingayi-understand kodwa nje ngoba ngihambe kakhulu ngomoya ongcwele umoya ongcwele o-operator lapho ongiguide kulezo zinto lezo ezinjalo manje ke ngithi baba umoya ongcwele angathi anganikhulisa anenze yonke lento ukwazi ukuthi mhlambe mangikhuluma nento kube
kuyistudio nje zikhule lezistudio lezi kube nebufakazi obuseduzane obuzosho ukuthi naku lokhu kuveze izaga ngoba ngithi ezikhathini zokufezeka kwemibhalo kufezeka izisho izaga yonke into iyafezeka nokubhala okudala kuyafezeka manje akusekho okufihlakele ezikhathini lapho uNkulunkulu eyibonakalisa khona umoya ongcwele operator kakhulu kunakuqala ngoba dala njengoba ngisho ukuthi bengimbiza ngithi lokhu nalokhu manje ke ngathi angakhanyela wonke umuntu umoya ongcwele azokwazi ukuthi umoya ongcwele amkhokhelele ekwazini uJesu Kristu uthi uya lapha uyokwamamukela wazi ukuthi uyomamukela usekufundisile usekuprepareile ukuthi uyofinyelela ekumamukeleni umoya ongcwele angasali emuva esale ungathi umntwana oxakekile ongazi mthathele phezulu naye uzokuthathela kuye kuthiwa mawuthi one step to the Lord yena uthathe maybe million steps towards your mntanami manje baba nginalento futhi ethi ngisho ukuthi uNkulunkulu ngibeka kusho ukuthi umdlalo esasiwudlala sibancane ngizobhlungu uthi bantwana bam wozani ekhaya I'm sure uyawazi nawo ithi siyesaba nisabani ingwe yenzani iyadla idlani igazi sheba ngantoni manje ngithi ubaba uyamemeza naye ngaphakathi komuntu umoya omngcwele uthi wozani ekhaya ubiza wonke umuntu asizene ekhaya ngoba ngempela izulu leli akusilo umuntu abantu abathiza abakhethi ufuna even the worst sinner nalaba abana ama serial killer uyabafuna ekhaya ngiyengithi abo Saul bazoshintsha babe oPaul manje ke umoya ongcwele ngithi angithi ngithatha empilweni yonke lento ngisebenzisa impilo ukuthi uyamemeza uthi wozani ekhaya sisaba lo mubi engafuni ukubiza igama lakhe umubi lo muntu lo uyalazi izulu ngiyengithi waba yifirstborn yasezulwini or walazi iqala izulu abafundisi bayazi kodwa ulazi eqala izulu wazimoshela yena manje ufuna ukumoshela thina ukuthi singayofinyela uyazi ukuthi izulu kuhle kangakanani usikhepsazwa ukhepsezwa ngento encane uzothi usesezulwini kanti sowuphumile once a split of a second sowuphumile ngiyakuzwa uyayibona leyo baba fanele siqaphele ene manje indaba ithi moho riyadira ngesisuthu awuzusebenza uyi1 kuleli vangeli uNkulunkulu uye wabeka umthetho kule 10 commandment esenze engikhuluma ngayo iBhayibheli elisho ukuthi uthanda umakhelwane wakho njengoba nawe uzithanda naye uzibeke number 1 command number 1 ukuthi uNkulunkulu uzibeke number 1 ngereason ngoba uyazi ukuthi ungamele wonke umhlaba umngameli impilo zethu manje ake simrecognize uNkulunkulu si acknowledge the presence yakho empilweni zethu uzosenza uba peaceful yabona inkinga engibe nazo kodwa ngihleli ngine peace ungilala ebusuku ukuze kuse ngisho ukuthi ingane azikho ngoba bazenzele beloke befundele i10 commandments abekho baseyitradini kodwa ngithi baba take care la bekhona uwo wazi uwo bonayo mina angizuhlukumezeka ngilale ngibe peaceful ayiseke into engithukayo kanti ngesikhathi ngihamba igoli benginovalo baba inhliziyo le ihlala esifubeni kodwa bengizwa ishaya la ithi du after ngamukela uJesu hayi ipeace enginayo ngathi ngayisharela abantu ngithi ngine peace ngisho noma ungangishaya laba abanyavuma njoba ngithi yonke indawo la ngihamba khona ngihambe ngerejection kuthiwa ngenzile ngingayenzanga hey kuningi engakhuluma ngale rejection manje ngibhalwa nje mhlambe ngale rejection irejection le kusho ukuthi
iseyindaweni zonke. Angazi ukuthi ngiyayiba emsebenzini wezandla. Njoba ngishila, it's not about angigqamisa ukuthi ngubani mina. Yebo. Ngifunde kanzima, ngiyilwela impilo, akekho ungi-applyisile. Ngicindezela ukungabi nayo lo nurse, kodwa ngoJehova, ngumoya engcwele ngaze ngaba ulewo nurse loyo. Against all odds ngaba unurse, ngafunda ngo-1984. Ngaba general iPhilets Award, ngayenza psych, midwifery. Psych mangakhuluma ngemidwifery nje ngisebenze ngoNkulunkulu kakhulu, both private and public. Yebo. Ngimsebenzise kakhulu umoya engcwele. Uvela thi bheka le mawuthi uyabheka nale gazi tha. Hawu, umuntu omnesayo usetiyeni. Ene wena wakho umuntu unesa umuntu mhlawumbe ungaphambili kwaleyo cubicle. Awukwazi ukumshiya impilo le echithekayo. Ngivele ngifaka amadlaka, ngifaka izinto zakhona bathi amalahle, ngifaka amalahle, ngiwavulela amalahle ethi tha. Ngifaka isandla ngihwaya ingubo beyingaphumanga kahle. Ngizwe iqina isibeletho ngoba fanele sibe yi-tennis ball. Siqina la esandleni lo ngiphuma. Ngapha amalahle sinto sinani senza umsebenzi. Ngisho ukuthi nje ngisebenze eLabour Ward ngibonisa le nto lo lenkinga le. Abongasikuhlakanipha yini. Naselisedi ngisebenzeni nomoya ongcwele, umuntu ephela. Usiste bengisebenza na ethi Yolanda bathi emergency trolley ngoba ubene anesthetic benzi epidural ephela. Hawu umuntu makaphela kanjalo mina ngisuka ngapha angisebenzi kulele ngapha eside ngisebenza ngapha mara ngisusa umoya uthi ngiye ngapha ngiyobheka kwenzakalani mangibheka ngithola umuntu uyaphela. Hawu makaphela mhlambe naye lapha ekhona makabheka le nto uyokhumbula ukuthi kwakuyimi la makaphela kanjalo. Usister umnika lo omnesayo kusala udokotela lo anesthetist owenza epidural usayolanda emergency trolley. Mangicabanga ukuthi umoya uthi ayikho phela lento enizoyibona, you need i-cardiac monitor uzobona inhliziyo ishaya kanjani nama drugs uthi wafaka wazi ukubona ukuthi kwenzakalani. Hayi umoya wathi unbreak the bed, ngayi unbreak ngayidonsa bangilanda ngathi asambene theater. I-theater yakhelene nelento iyakhelene ne-Labour Ward. Ene uyakhiwa lo mnyango uNkulunkulu emuhle. That day wasawuthola uvuliwe. Manje private futhi inkinga fanele Dr. Banbani i-patient yakho so uyichazele. Akekho une anesthetist la. Hayi manje ngoba uhola umoya wenza lento yenza abakulindela ngetheater kodwa kwawenza ukuthi khona itheater empty. Sifika sesigulukedeka i-infection leyo fanele si prevent sesifakile nje icathulo kodwa sesingena nje uNkulunkulu uye sozobona siulwela impilo. Beka phezulu kombhede sifaka ama-ECG lead. Udoctor mathi omunye ufonela udoctor like naye udoctor akekho ePark Lane ula eNembula House eduza. Wow. In no time wayenza useyaqhaqa umuntu ngisengireceive ingane saving lives. That's why ngithi amanesi akudala ngempela besiyi-cream angiqhoshi. Yebo. Besiyi-cream senzile umsebenzi ene lalaba angiba blame. Bafuna i-guidance yalabantu bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Sikhona singakafi sisaphila. Babasebenzise. Angazi kanjani mhlambe kulama platform anje sikhulume ukuthi uJesu Kristu usebenzisana kanjani. Uyithanda into yenzi, uthanda into yenziwe yona. Ngoba mina ngasho ngathi ngizoba unesi ngisesemncane. Ngizenzile izinto. Ngisemncane ngathi omunye athi mina ngifuna ukuba yi-social worker, omunye mina ngathi ngifuna ukuba unesi azange ngijike ngaba uyi. Uyayibona leyo nto leyo baba.
ngithanda nje ukuthi ungasho ukuthi angisebenzi la mina ngakho kangingeni angeni lapha la kunesidingo khona ubuyongena bengiyongena kaningi baba ngingene endaweni ezingangifuni njoba ngisho ukuthi ngiphume ngapha ayonceda ngapha ngiholwa umoya ukuthi yini engisusa ngapha iza ngapha kanti nangelilanga i-labor ward kuba i-theater kube i-labor ward kube i-nursery kube i-passage elide i-nursery bese kuba i-gynae ngale ngisuka ngapha ngoba nginama patient nje athulile nje angekho active labor ngiyahamba ngiholwa mina ngithi ngiyazihambela kanti ngiholwa umoya njengoba ngikhuluma ngayo nginamahloni ngawo ngihola umoya ama-cubicle maningi ngiya kuleli yokugcina mangithi mangifika kuleli yokugcina hawu babhizi lapho bafaka ama-oxygen bayenzani hayi mina umoya wathi le kushuthi generally azange ngiyipractice ngiye ngapractice uba umtetiso midwifery kodwa nje into ke wayifunda ayiphumi iyahlala ku subconscious ngathi lo muntu uyafrotha le i-pulmonary embolism le hayi nakhona ngiyabreak umbhede ngithi asambeni i-ICU ila nje mawuphuma eminyango ngathi asambeni khiphana amaphutha ambreak yimi futhi ngiya-break lapho bayangilandela udokotela simfonela wakhe sesilapha e-ICU sesixhumile izinto zakhona ama-oxygen yazi akumnandi baba ukusetshenziswa umoya oyingcwele kanti ngizophuma nalapho sengisebenza nakuma research la kufanele ufuna amafayili bengifuna ifayili kushaya obo 6 months kodwa abanye bebekhathala nje ukufuna amafayili mina ngifuna ifayili ngoba ngifuna ukuhambisa into engathishu to unknown i-research enjani ngoba I value i-research bathi unknown bajahela ukuthi kuhamba nje i-statistic yesingekho mina ngizothi ilento ngifuna ifayili ngize ngithi baba ngikhokhelela ngiyithola ifayili ngiguduza amafayili amanye file floor filing la phansi iqolo lami ngirounde all the corners yazi into mawenza uba namandla ngoba umoya ongcwele unawo uthi angeke ngikushiya angithi manje uthola la mandla kuwe ngiwafuna one by one funa igama lomuntu ngize ngiwathola amafayili ngibhale into eyiqiniso engasiyamanga angizenzeli ukuthi ngiforge ngithi lo muntu ngimsayinisile ukuthi uvumile ukuthi angene e-study ngifuna ukuthi ngimlande nasekhaya ngepetrol yami ngemoto yami uJehova ngiyazi ngeke kuzwakala kodwa mina ngiyazi ukuthi mase kuthiwa kuyarecorda ngizwile ukuthi nobaba Enigma uthi kuyarecordwa lapha cha iyodlala yami ifilimu ukuthi ngihambe endaweni ezimnyama emarumini amnyama ngifunana namafayili ngifuna kodwa ekugcineni kuthiwe angisebenzi ngiwathumela ama-email ashoyo ukuthi ifile ethize ngesikhathi kune-COVID azoba kuma-COVID ward ngoba ama-research maningi lapha eBhari abe ku-COVID kuma-COVID studies amanye kodwa benga-give up ngiyongena kulawo ma-COVID studies ngingene ngifune kuma-floor filing lapha abanye ku-system amanye asemabhokisini iqolo shem kodwa hayi naku ngisaphile ekugcineni ke baba ngithi bofuna ngichaza ukuthi kuyini lokho engihlangabezana ebuhlungu ngikhalile kakhulu ngaze ngayeka umsebenzi ngenxa yokuthi ngingaphathekanga kahle i-rejection abantu kangaka ngisebenza kangaka izulu kuphelela zi ukuthi ngisebenza eqaleni bebebona kusho ukuthi nekhadi elodokotela oyi1 la owangipha e-conference room uDr Linda Erasmus angisabi ukusho ngikhuluma wangipha chocolate lapha phakathi kwe-room yonke yabantu Cape Town Durban sihlangana phela yonke i-South Africa sihlangana lapho wangipha ikhadi lelo mangipha ikhadi lelo uyangibonga ngumsebenzi wami ubonwa kanjani umuntu ongasebenzi osebenza nabo bangakuboni
ubancede ngezinto. Mina ngiba ne-wisdom nange-computer, ngiya nge-computer school, but bengikwazi ukufigure, angifuni ukuhlulwa yinto. Ngenze mabo Excel, ngenze izinto ngipatanise, sibhala nama-test la. Ngikhiphi into ye-test, siphikisana ngithi hayi mara le umoya uvuma ukuthi yilento. Ngize ne-answer evalid, mara ekugcineni ngikhishwe ukuthi mawungena bayaphuma, mawuphuma bayangena, inzondo. Hayibo. Noma bedla, mina bengithanda mangithenga ukudla sidle sonke la. Awudla kanjani phambi komuntu? Awudla ukudla noma amasimba chips ne cold drink. Noma ungathi hayi akukhipha kancane kwanele. Uye acknowledge ukuthi uhlezi nomuntu. Yebo. Mara sengisho ukuthi izinto ezifuna ukulungiswa baba leza. Angizogxeka abantu ukuthi ngenzela ukuthi sibuyisane ezikhathini zokubuyisana. Leyikhathi akusiza ukuthi sikhuluma iBhayibheli lilodwa kodwa empilweni asikho nje empilweni senzana kabi. Emsebenzini, ezikolweni, emasontweni, neighborhood. Yes, ngizwa. Kuzokuthiwa wena hamba ufanele uthole icounseling. Uye ku counseling ungafanelanga ngoba nje umele iqiniso. Ukuthanda uJesu kuyinkinga kakhulu ebantwini. Kodwa ezulwini ngithi haleluya ngesisuthu. Liyahalelisa izulu ngoba wena uyalime. Hayi ukuthi ngiholy baba, angikho holy, kodwa ngiyathanda ukuthi bonke ngisho nale izangoma engihambe kuzo nezinyango ngiyabafisela, ngiyabathandazela ukuthi babuye la ngenganyathela khona. Nalabo engengathi babona ukuthi ngibahlukumezile, ngiyabaxolela ngoba izikhathi zokuxolela leza akukho ukuxolela kwezolo ngale kwethuna. Sine chance yokuthi sixolelane kulomhlaba. Manje asibuyisaneni. Ngizwa kahle. Manje baba lento le uyenzondo ibhlungu kabi ngoba ngithole yonke indawo. Manje ngelilanga sise conferenceini sifanele sibuze umbuzo ngoba beyibanjwe le Cape Town or Durban. And then manje njoba bengibhala la izinto zami angazi noma ukholi message for Africa ngibhalile ke yona, so i-editekile leya ayinabothiza ayinabo ngi-editekile ke manje ingconywana. Sengisho bese mangibhala la khona la ngibiza i-bus passionately, ngibiza i-aeroplane i-bus. Kanti ngizokwazi ukuthi ngihambe ngayo hayi ngamandla wami kuwo lo msebenzi. Ngiyababonga bonke abantu abangenza ukuthi uNkulunkulu ungikhokhelele la ngoba manje kuye kwathula kwathi tube sihamba sitravela. Kwafika lo moyo omubi kodwa emsebenzini ubaba wathi hayi ngeke ngokushiya usazotravela manje uzugibele nebhanoyi lengibiza ebus. Manje ngiyibuka ihamba phezulu icala manje masenika angikhalanga ngithi ngifuna i-window level angikwazi i-window i-view ngibona i-view ngaphandle angikwazi ukubona i-view ngaphandle ngoba ngihleli ngapha kwemasiya la ngimonge. Kanti kukhona la sizo ye Cape Town ngithi ngiyabuza ngithi Nkosi yami enhlizweni ngifuna i-view ngizobona la ngaphandle ukuthi kwenzakalani. Mabe ngibuzela ngoba siyesasala thina eCape Town, mabe ngibuzela lapha yana bathi hayi mosuvele utholi i-window seat. Hawu ngathi baba kanti unjani lento uyifisa enhlizweni songini. Ngithe mayihambi aeroplane ngibona icarpet emhlophe lapha. Hey ngaduma kwenye indawo ngibona yazi ngathi map njena. Hey bengana ngithi noma ingaphahlazeka manje ke lento bengiyithanda ngiyifisa ngibhale nangayo seyiyenzeka. Kuyenzeka konke okufisayo kubaba. Ngizogcizelela ukuthi fisa enhlizweni. Ufise kahle, ukufisa okuhle, uthandaze oku-inclusive, okuphuma enhlizweni hayi okusendebeni zomlomo. Ufise from inhliziyo, ucele kahle, uthandaze kahle, uplane noNkulunkulu akuplanele. Uthi baba hamba phambi kwami. Kuko konke ngikwenzela ungikhokhele baba. Manje njengoba ngineculo baba ngazi noma isikhathi sekhona kodwa kuneculo lele
engilithande Yes. elisenhlizweni kakhulu yami engikhuluma engicule kakhulu emasontweni la elithi angiboni ukuthi uzokwazi ungena ngethuni kodwa ke icula elithi lizalisa idinga lakho. Angithi usually bathi lizalisa idinga lakho kodwa mina umoya ongcwele ungiphe ngale tune ke ngicela nje ukulicula kancane nje. Yebo ungalicula. Lithi lizalisa idinga lakho Thixo Nkosi yenyaniso zonke ngazonke izizwe mazizuze usindiso yala Nkosi singaze sidele imfundiso sezwi lakho uze usivuselele sive inyani so yakho awulawule Nkosi uJesu ngozangawe ugonwaba ngeziphithiphithi zethu yonakele imihlaba. Yes baba leculo leli uJesu Kristu sixakekile siyaphithizela kodwa kusalayo indlela iza ngayo ubumnandi sobe simnandi ekhaya ezulwini njengoba nombono engawubona angazi noba bese ngishilo ukuthi ngabona umbono wabantu abafaka amaroko amhlophe amade. Cha ngawusho impela. Amaroko befaka amaroko amade amhlophe amaduka wela le emuva. Siguqile in the middle of in the middle of the ocean. Uthubheka ngapha east west south north. Awulibona ukuthi liphelela phi ilwandle. La bayibiza horizon kubo isibhakabhaka sihlangana nolwandle ngapha sihlangana abantu labo abagcwele la abagcwele la kule ndawo lengiyibonayo abengaphuphi umbono njengobonisiwe. Yebo. Manje ngiyamangala abantu nabo babona lengubo ezimhlobe abanye ke babona ngendlela mina sasiphetha amakhandlela ke silapho kuleyo mbono akekho begula ecela lokhu akekho belambile akekho bethini orokhwehlelayo ogula oyenze njani sonke siyadumisa la sithi uyingcwele Jehova Sebawothi. You are holy, you are holy, you are holy. Yes. Manje indaba ezinjalo angikwazi ukuhlala nazo ngibatshelile abaningi manje kule platform engiphiwe yona indaba zakhona azizuphela manje ngoba baseza nabantu abaningi ofanele bazokhuluma ezabiza indaba nobhlungu maningi nama platform abanye ukukhihliza nje isililo kodwa manje la sikhuluma ngoba mangakhihlize sami isililo ngisicela one by one ngeke ngiqede ngeke kuphele namhlanje kodwa ngisho ukuthi nje imibono le uNkulunkulu ufanele uyithathele phezulu ungathuli ungahlali ngezinto zikaNkulunkulu izenzele ukuthi uyokhanyisela ungabi wangahold accountable ukuthi awushongo ngani ngokuthumile uzosala uNkulunkulu ekubuza imibuzo ukuthi ngikuthumile amngizwanga ngiye ngithi noma lapha estrati njoba ngakubhale ngithi uJesu Kristu ngo2008 uzomdlula endleleni ngathi ngifila ngathi sesishoda ngibona ama footprints ngifila ngathi usekhona manje ngisho ukuthi uzomdlula edla lapha edustbin umdlula kanjani umuntu edla ku dustbin kukhona ngisho noma ngabe ungathi uya ukuthi hayi kuzolunga mntana
kababa mntana kaJehova ukuyomkhuthaza nje wena mhlawumbe ubaba awuna nix ufuna nje ukukhuthaza nje lo muntu a pat on the shoulder omunye unabantu abaningi ubaba angamobilize nabanezimali ukuthi bayomnceda ngokudla wena play a role encane noma ngishunga nalutho play a role elingene wena uthi baba nginalutho kodwa ngifuna ukumsi ukhuluma nabantu ake sithandaneni faka uthando ebantwini ake sithandaneni nje baba yes hey angazi noma khona okunye ofuna ukungibuza kona baba hayi sabonga kakhulu nje ubufakazi bakho buhle endlela esimangaliso manje emsebenzini ishuthi waphuma before isikhathi ngenxa yokuhlukumeza ngiphume ngo20 ngabe uthatha ipension 2026 bokufanele ngipension kodwa manje angeke ngithi yibo laba abangikhiphile kodwa ngibekezele 2021 ukuhlukumezeka lokho 2022 kuvele kwenzeka into efani kabi ngoba ngene ngo8 ngilale ngana ngicabanga ukuthi ngizohamba ngoba ngiyayidlulisa izinto sorry ekseni 8 kuyadlu kuthe makushaya 11 umoya wafika thathi computer ngiyabhala email ngithi I would like to resign in the present position ngayithumela azange ngilonginqikaza manje mase ngithumele uzubona umhlolo baba mase ngithumele ihambile iyabuya iemail but ungasho ukuthi uya resign angithi izobuza umbuzo i-resign wena uresigna ngoba kwenze njani uxakwe yini kwathi hayi you are taking early retirement all right kanti bayazi ukuthi bazongibamba kuphi ku early retirement mase kuya kuma UIF lapha yana azange ngithole kwathi hayi wena batshele labor court labor lapha labor court kuthiwa yini lento Home Affairs labor labor department but police of the company says if you retire you take early retirement you don't qualify for UIF kodwa kufana ne-resign nokuresign still awuyitholi UIF uyitholi ma uresign kodwa la bathe ngithi ungathi resign ungathi uya resign ngathi early retirement manje you retirement i-resign ngiya understand awuyitholi vele uresign mari early retirement i-retirement at 61 is it early you qualify at 60 to 30 pension from 60 ngi resigner at 60 ngihamba at 61 kuthiwa the policy of the company uyabo ngisho ukuthi lokho okuhlukumeze but ilabor bayilwa ngayithola baba yes manje bengisasho ukuthi ngise conference room nginombuzo ofanele ngibuze la iphika ziyahluka abo doctor abahlukene nabanye ababhizi ngama studies bane into abayisho hawo manje ke ngiyaphakamisa isandla baba hayibo sokuthiwa hawo lo supervisor uthi uncediswa nawo umunye oseduzwa bathi ichayile ngoba babona ukuthi ngifuna ukukhuluma ngisho ukuthi ngikuhlukumezeka kwami why bebengangimeli ngoba ukuthi ngikhulume lokho engikhulumayo ngoba bengamind ngibonile lo speaker akamind but enze ukuthi ngivalwe nje ngingakhulumi nokukhuluma kusho ukuthi angisafunakali kule ndawo kule platform nje angifunekali ngoba sengifake ne resignation angifunakali ngingakhulumi nje manje ke kanti uNkulunkulu akaphelelwa oyemuhle kwaba khona udoctor ozolandela ongenayo udoctor okhuluma into engiyenzile beku inye study kushuthi kushuthi besenza ama pathogens of public importance oyibhomani
ukhuluma ngalezo zinto lezo bengiyithanda kakhulu ngoba yiyo lengithi bengingena nasindaweni ezinzima ngifune nje ukuthola ama vital signs ukuthi umuntu ubephethwe yini ngingahambisa into ngena emaplastikini amnyama ngenza lapho ngifuna ngiguduza manje uyakhuluma aqeda any questions hawu ngibheka ngapha akunamuntu kanti mina ngaba nayo question okay angithi bekufanele ngivalwe yes ngaba yi1 ngiphakamisa isandla ngambuza umbuzo wasethi hey by the way Hazel uzusho kanjalo ngiyamkhoda I forgot to say this forgot to you just reminded me how okay. Nice is that uJehova ngimthanda baba ngimthanda yes ngakhuluma ngakho yazi wakhuluma into enjalo I'm sure bebe kwate bengangifuni noma sengihamba ke baba ke ngo December 30 ngibekwa lapha yana escreening ayenziwa ibathini Christmas party Zoom Christmas party hayi ngiyababuka kuyadliwa kuyenza ngiphethe nginoshukela ngiyobuye ngikhuluma ngelilale nginoshukela 24 years sengilambile lapha baba mathela ama cold drink kuyehlwa kuyenyuka kuthiwe sibe khona C4 kodwa yimi naloyi one naye loyi one enginayo akahlala ngaphansi mina yimi engihleli ngiyayonara lento engizoyenza ngihleli la ngimamele ukuthi kwenziwani manje maqali kuthiwa Hazel I know you are there kusho umphathi manager wami udokotela ngeke ngibize ngegama ngifuna ukukhuluma ngithi yes I'm there yena lo uye baba yithi ngibuyele emuva kancane uye lo wathi kimi mangithi ngithanda ukupraise in the name of the Father the Son and the Holy Spirit ngithi ngigibele ibionory lapho ngasinda bengixova udaka ku midwifery manje lana nginganakuvikelekanga ngehepatitis ngi negative kanti ngizoba hepatitis positive I mean bengiphoza hepatitis negative kanti ngizohlaba la injection kule ndawo engikuyo manje elab ngavikeleka ngisho ukuthi ngiyambonga kanjalo yena ke uthi kimi okay Hazel I hear what you are saying but I don't see what God has to do with that into enjalo uncoma umuntu ubhayisa uNkulunkulu yonke into yami ngibe uNkulunkulu phakathi hayi abantu abangakholwa asibeke nje singasangeni nakuye abantu abangakholwa abangafuni ukuthi bengisebenza nalabo bantu laba abanjalo manje ke Zoom meeting nayo ke Zoom meeting kuthiwa Hazel ukhona umoya wathi ungakhulumi ngevoice phakamisa isandla ngithi ukuthi bakubone ukuthi ngempela ukhona hawu ngisathi ngisabhekile na ifoto nami engakaze ngayibona seyivezwa lapha ivezelwa nalabo abasha laba ukuthi babone ukuthi lo muntu esingaye la or ukhulunywe ngaye uye loya mina ngithi ngibhale a prepared speech esimnandi kanjani sokubonga ngibonga uNkulunkulu ngibonge yonke into ngize ngisho ngithi I'm always a thread in the grand design uyabona njengoba kuyi curtain linje i-grand design mina ngi-thread lentanjanyana encane le but I'm always part of that grand design manje ngikhuluma izinto enjani ngibonge bonke nabo doctor hawu kuke kwakhulunywa ngami nokuvaleliswa nje azange ngivaleliswe azange kuthiwe bye bye azange kube nekhadi ngiwasayinile amakhadi ngibavalelisa abantu kusayiniswa mina ngihambe nje nje kodwa ngimhlunganga ngoba ngihamba nobani baba nomoya oyingcwele yebo buningi nje ukukhulumekayo kodwa nje ngizothi hayi ithi ngigcine la okwamanje hayi cha kuzwakele mase ibambe khona lapho manje kuzwakele futhi uyithathe kancane kodwa le part le ayikhuluma ukuthi social media is a world stage wathi hayi ngizobuya kuyo wangena kwenye indaba le iworld uthe lilathi izwi let social media uyikhulumile world stage uyichaze kahle leyo world stage let social media work for the Lord nayo ongangenanga kuyona uthi
angithi i-social media ngithe ngicale ku-Facebook ngiyabona nje ngikhuluma no-professor songena umuntu ngithi hayi kusho ukuthi vele i-platform e-wrong le yebo nini so years later sayithi let social media work for the Lord manje social media mangiyibheka baba yiyo ezohambisa ivangeli njengoba kunama podcast i-social media ehambisa ivangeli ihambisa ubuhlungu babantu ila kukhalwa khona ila abantu abakahlukumezekile bakhala khona la amakhodi bangatholanga ijustice bakhala khona kube khona nabantu hayi mina nganceda lapha it's working for the Lord because it's serving God's people manje ngabantu ngabe if beyikhulunywa esontweni elithize lento lena iphelela kule indonga zesonto mhlambe kuphuma oyi1 ke ayokhuluma nama social worker kuphi mina ngene kuwo wonke lama platform nama social worker ngifuna usizo hayi kuhlekiswe nangami ngingena la emalento ngenza ama protection kuhlekiswa ngakube nokhono phone khona ufuna who's handling the case iphele nje moyeni yiko ngithi social media yila ngizodiliza khona angakadilizi futhi kuningi okungihlukumezekile engicabanga ukuthi baningi abantu bangahlali nobhlungu ngoba manje sizongena kanjani ezulwini siyoguqa kanjani sigcoka iminazare white ngoba kufanele sithintithe konke ubhlungu akumelanga siyongena nabezulwini sixolelana ngoba mawunobhlungu kusho ukuthi manje lento uyikhumbuza ukuthi lo ungenze kabi endaba uba nama grudge ungafuni nokuba nama mina ngifuna ukuzoklineka ngifuna siklineke sonke sibe yilabantu abaningi lapha abakuleya social ekulela lwandle lila yes labo ababona asibonge kakhulu mama umama uHazel Mzolo yebo sikubize kanjalo futhi noma sesibhala singabhala imfundisi lapha singabhala improfeti umfundisi baba angithi mina impostoli oh yeah baye bathi mawukhuluma indaba ufundisa awuye nomfundisi kodwa ufundisa izindaba zikaNkuluNkulu yebo kodwa manje mina ngisifundisa empilweni ukuthi ngizibone empilweni uNkulunkulu ngimbone empilweni engiyiphilayo yebo iBhayibheli ngiyalikhuluma ngiquote not ukuthi ngiliquote iverse linjalo kodwa mangikhuluma uzolazi ukuthi lapha ya ukhuluma ngento ekuphi lapha ya azange ngiphiwe ukukrema ama verse yabona nokrema nje into engazange ngibe nayo mhlambe kunendlela yokuthi ufinyelele lapha ngiyayifisa nami mhlambe ngelinhlanga ngizokwazi ukufinyelela lapho ebekhona abafundisi ku media la kukhona yonke inhlobo yomfundisi kukhona yonke inhlobo yomzalwane ngiyathemba ukuthi nami ngizokwazi ukuthi ngikhule ngevangeli njengoba ngishilo umoya ongcwele uhlale nathi ngizokhula sikhulisane sonke sikwazi ukuyofuna ngoba it's God of eternal life umbuso ongasayi iphelile imbuso yakulemhlaba iyaguqa kodwa lo mbuso lo ongasayi ongeze waphela usilindele uyasifuna umbuso kaJesu Kristu hayi siyabonga wasikhaya ezulwini usibonga nje present yakho nje ukufika nje uzosipha lamazwi amahle namnandi usisharele nobufakazi bakho ukukhuluma nange rejection abantu abaningi mhlambe kumanje khona ababhekene nale rejection nawo wadlula kuyona and ngokuzwa wena ukuthi wena uma ngabe wakwazi ukudlula kusho nabo bazokwazi ukudlula uyabona nje sowusize nje abantu abaningi so ubufakazi bakho siyabuhlonipha siyabonga nje futhi athi inkosi ngakusiza ikwandisele nje kukho konke nje ukufisa empilweni kwenzeke ngicela nje ukukhuluma nombukeli lapha ya bese ngibuya kuwena nje uzosipha amazwi okugcina ngithi nje kumbukele ekhaya uma ungakamamkela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho nalithuba lisasekhona uma ngabe usaphefumula usaphiwe elinye ilanga shuthi leli langa oliphiwe elokuthi yenza kangcono kunayizolo mangaba kwakamamkela uJesu mamkele usaphila usesela emhlabeni umamkele kulelizwe le rejection urejectwe ula emhlabeni kumnandi kokurejectwa yizwe
kanti kuye uyamukeleka. Kubhlungu ukwamukelwa yizwe ngoba abantu abaningi nje obomama nje khuluma nje kanje, abantu abaningi bebefuna ukwamukelwa yizwe kanti bayamreject umama. Ngesikhathi bamukelwa yizwe libathanda izwe, khona ba rejectayo ophethe ukuphila okuyingunaphakade ogama lakhe lenguJesu Kristu. Ngoba ngeke ureject umntwana kaNkulunkulu ukuthi nawe umntwana kaNkulunkulu, kusho ukuthi khona la kungahambanga kahle khona kuwena. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ophila kwakho, rejectwe yizwe, uthandwa amazulu. Sambeni sekhaya. Amazwi akho okugcina mama. Yeah baba, ngizohamba kulamazwi akukhuluma ngerejection. Ikhona kuyo yonke indawo njengoba ngithi ngibhalile ngazo lezi zinto, umoya ungikhokhela. Family is the unit of God. Kune family disorganization eyenziwe ulo mubi. Wahlakaza imindeni yavukela neyakhala, akwenzeki imali konke, kodwa njengoba usho ukuthi abamukele uJesu. Yebo. Inkosi uyinkosi, ungumsindisi wempilo zethu, uye lo wasifela esiphambaneni ukuthi nezono zethu zihlanzeke, ukuthi noma zibovu kanjani uyozihlamba zibe mhlophe njengehlabathi zolwandle. Athi futhi ngqongqoza uzovulela. Njengoba siyanqonqoza manje, mina nginqonqozile isikhathi eside, leminyango yangirejecta yonke, kodwa ekugcineni na imedia platform ebeyisebenzele ukuthukana, uwenzele izinto asingazinaki, zikhona lezo zinto. Abasabe abalowo mbuso ukuzenza izinto kuyo le media, kodwa uNkulunkulu uyogcina. Umbuso kaNkulunkulu yiwo oyogcina. Akeze uhlulwa, uzoguqa kwayena lo Sathane aguqela umbuso kaNkulunkulu. Asingathuswa uye. Ekhaya noma ukuhlukumezeka ekhaya, omakhelwane kuningi bengakhuluma, kodwa angisezukhuluma emsebenzini, emasontweni ukuyahlukumezeka. La ukhona mawuzizwa uhlukumeze embedeni la ulala khona. Emashidini amhlophe eshilo uKE Masingo athi uhlukumeze emashidini amhlophe. Be still. uNkulunkulu khona. Mangikwazile ukuhlala 40 years kulesimo ongafane ngaba ngisibekezele ngoba umoya ongcwele enganikwa uJesu Kristu inkosi yethu. Ngikwazile ukuma 40 years ngoNovember lo. Ngakho ngikhuthaza nawo sekhaya ngithi mbekezelele umoya ungcwele usebenze ngaye. Uye ola ngaphakathi, uyalala, uyavuka, uyahamba, unawo akakushiyi. Ukuthi nje njengoba ngichazile leyo voice encane, ngathi angakhula umkhulise, umnakekele, uzokubonisa umhlolo. Nawe uyongelela ilanga uzothi ibhomu. Yebo. Asiyabonga. Sabonga ngazi ukuthi awuna nkinga yini ukushaya ama phone number, kodwa nje ngixwayise umwashiyile yazi ukuthi kuzongena ama calls amaningi. Kodwa ke kuyangawo ukuthi awuna nkinga yini okwashiya. Mhlambe khona that one person. Ngithi manje vela awukhulumi nabo bonke abantu. Ukhuluma ngalo okuthinte into yakho. Cha mama baba mina ngizocela ukuthi angazi ngenze njani bangakuthinta wena. Uma wena mina mabe bengithinta kuyafana nami ngizophinde ngidlulisele kuwe mabefuna wena. Kodwa kuyangawo ukuthi wena uyafuna yini nje okwashiya nje. Hayi angimind ukuthi inamba ngayisho ngoba right noma ngabe bakhuluma kahle noma kabi. Wena ngibheke esiphambanweni. Mabakhulumayo angithi neBhayibheli ethi mabekushaya ngapha letha nangapha. Hayi ngenhlanhla ke ababukeli beKota to Media abakhuluma okuhle kuphela. Basuke befuna usizo. Yabo nje mayefonela nje kusho ukuthi khona usizalufunayo. Yebo. Ngoba kuningi siphathiswa izinto eziningi engifila ukuthi we need to impart knowledge. Nangale lama
izinto esisebenzile emsebenzini, you gained experience ne knowledge. Mangazi ngizokwazi ukuthi ngibe nama colleagues or ngibizele kudokotela, mina bangangifonela noma yinini noma bangibuze ngaloko engikhulume kaku uchaza ukuthini lapha. Inumber nayo 068 022 9554. Oh yes, I know. Siyabonga kakhulu. Ushilo wathi kuningi. Kusho ukuthi kungenzeka futhi siphinde sikulindele. Bakulindele nje ababukela ukuthi futhi ngekudala uzobubuyile. Uqhubeke. Yebo baba. Makuvuma umoya ngiza. Ngithi silawula umoya. Yes. Mawungikhokhelela la ukuthi ngibuye njengoba ngitshele ukuthi nayi indawo. Yep. Ngizawufika. La ungikhokhelela khona angizukwala akuseyindaba zami la. Angizukuba namahloni. Uthi ngizoba ungabi namahloni ngami ngoba nami ngizoba namahloni ngawe. So manje angikwazi ukuthi lento angidlulise kuwe noma engabi usizi noma amahloni angakanani. Ngizoyisho ngoba ukhona osenkingeni yayo ofana nami. Ngimtshela ukuthi hayi ngibalekele kuJesu. Hayi cha, kezwakala. Sibonge kakhulu uma ubukela wazofika la inkosi igcine ikubusise asiphinde futhi ngomsa wenkosi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.